Wekhabaja ngisho ungayigugisa ngotshwala impesheni iqala ku60. Oh, ungisiwa ngani nje namahlephehliphe? Yini ngangisiwa ngani ngempela mazinela ukuthi mangivuthe isihlamo? Uyabona le mayintweni lento ngihamba nikhothima izibumbi zeyidaka. Uyabona manje siyanhlanyisa lento. Hey please man, ingadlaleli kimi. Please ingadlaleli kimi. Angazi ngiqaliwe umuntu. Please. Why vele athi uthoni ngisiwa ngani vele? Nko. Yebo ngena. Usanibone wani? Yanjani? Right unjani? Bengithi ngizocela ukuthi ngizolaliwa nani la. Hayibo ngoba njalo, hayibo ubhuti. Ngoba kegodoliwe. How ona? Hayi, sicela usivalele emnyango bhuti because hayi. Ngiyadlalela. Hayi, cha nambe singishilo. Ngiyadlalela. Ngathi nivithike kanje. Oh. Thatha lento kuyaphileka. Thatha lento man ayinabungozi. Hey, thatha lento man. Shit. Angisazi. Iyebo. Emerum. Ya. Singayithinta ngithi le ntambo lena i-on yasho. Ya ungayithinti lo ntambi on. Ngizazama ukuthi ngixhume ngalanga bese ngiza ngalapho ngixhume. Okay, madam. Bamba kanjalo ungayithinti phambili. Madam, uyamazi nawe unaleti aphi cabanga le mantombazane leyana yafitshela ishiwiwa ulilweni kule mangoma le ethi shutha ubabulala nami shutha. Hayi mshana. Yafike nje Chris Brown nawe lilweni. Hawu. Hayi wehlolo umshana. Yafitshela ishiwiwa Chris Brown. Yeah. Chris Brown ayimilungu yena ayimizulu pho. Hawu mshana, anganolilweni nje akasiyo umzulu. Hayi madoma, hayi unamanga madoma, ayisunamanga madoma. Ulilweni nje akasiyona imalungu uyimizulu uyibo. Hayi mshana, hayi. Hayi mshana uyabuyela mina mshana, wenkani unayo. Namshana ufuna. Wenzani manje mshana? Yo. Uyidlela le ntambi on. Futurura yelo. Ngitshela wethinta intambi on. Yabona ngemalume. Lezokubula ugesi wena. Hayi mshana hayi. Support us by subscribing.